uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa kuba yilona lo yokholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Khulume ngale ndaba izolo nganithembisa ukuthi ngizoqedelela namhlanje. Ngishilo ngathi ngiyabuya ekseni sengibuyileka ngithi kusesekuseni sengibuyileke ukuthi ke sizoqhubeka nale ndaba simkhonze uNkulunkulu. Amen. Ngidluliseke izwi kaNkulunkulu. Into ebaluleke kakhulu la emhlabeni esikuwo lo mhlaba esikuwo lo umhlaba ogcwele amanga. Uyabona uma ungalazi iqiniso kulomhlaba uzophela akumanga kuyafika kulomhlaba. Ayikho into engekugcwele abaprofeti bamanga kugcwele nabantu abayikhulumela amanga. Yonke into nje amangodwa iyona impilo yalomhlaba esikuwo amanga. Manje ukuze izinto ziqale zishintshe kumele kwande abantu abakhuluma iqiniso. Eliqiniso aliningi lilodwa. Abantu bakhohlisiwe bakithi ukuthi uma ushona uya kwabakini angazi lamanga alethwa ubani ngaphandle kaSathane. Ngoba yikho yonke lento le. Sidlala nje ingilosi ezagange ezulwini zaxoshwe uNkulunkulu waxoshela emhlabeni ngoba ingilosi ziyakwazi ukuyiguqula zantshontsha zaze zantshontsha amagama omkhulu bethu. Zakhamna zathi ngingumkhulu wakho ngishe emaphushweni. Kanti akusiye kuntshontsha igama lakhe. Sengathi abantu kule insuku bangayi-understand indaba kaNkulunkulu. Abantu bakukholwe ukuthi uNkulunkulu wabo umdali wezulu nomhlaba, umzali wakho soze abe uNkulunkulu wakho. Hallelujah. Umzali akakhonzwa, umkhulu akakhonzwa. Kukhonzwa uNkulunkulu owakudalayo nowaziyo ukuthi ufanini. Nosuku owazalwa ngalo kwazi uNkulunkulu. Umzali wakho akazange azi nokuthi uhamba nini ufanini. Uvela khale ngoba akasiyi umdali. Haleluya. So abantu bengakafi abakhumbula umdali wabo. Bakhumbula ukuthi badalwa uNkulunkulu bayeke ukukhonza imimoya. Lithi iBhayibheli ingaka abantu bafa kangaka uNkulunkulu abamdumisi. Yena ngayikhuluma le ndaba ngalina ngathi uma ufuna iproof hamba uye egate nasemathuneni ukuze ukuthi umuntu nomuntu ongenayo imoto yeyidumbu umzalwane yini basikhasa abazalwane emathuneni. Ngoba nabo bazenze baprotectwa uNkulunkulu. Umzalwane kwana ngishene sifo kuthiwa esokufa akafika lula ngenxa yepower ephezulu wakhe. Kodwa mawungenayo le power kaNkulunkulu kuwe unokhulu emhlabeni. Kunale ncwadi engifuna siyifunde ngifuna ufunde incwadi eziyithu kuphela sisukela sambeni. Ngoba unyandelo yakhumbula ungakhathazeki kulesi sibongo sincane. Amen. Vele uNkulunkulu wangikhetha ukuthi ngishumayele nginalesi sibongo esingandile khona na uzosazi. Hallelujah. Hallelujah. Ukuze siphile kulunga izinto sidinga umzali wethu. Jesus. Kumele sigcine amasiko kaNkulunkulu hayi amasiko abantu. Amen. Isiko likaNkulunkulu ukuthi umuntu yakholwa asindiswe amkhonze. Hallelujah. Njengoba isiko elungisa izinto zomuntu asindiswe amkhonze uNkulunkulu isiko labantu wethu. Ungakhonza ezinye izinto engeke zikusize uzofa masinyane. Uthi bantwana hloniphani abazali benu ukuzinsuku zenu zange ezweni. uNkulunkulu wenza umuntu angasheshe andlule emhlabeni. Amen. Kodwa masingenathixo sithixo lesi siyandlula masinyane. Baba namaphatho kufa njalo anything ayidemoni itholela kuwe ngoba unayo protection kaNkulunkulu. Okungumzali wakho wangaqobo umzali wakho uNkulunkulu.
wakudala. 10:13 First Zikronike. First Zikronike chapter 10 verse 13. First Chronicles chapter 10 verse 13. Kumele iqiniso likhulunywe. Abekho abanye abalikhuluma iqiniso ngaphandle kwethu. Kumele siwutshele umphakathi sibatshele amaqiniso. Uma kungakhulunywa iqiniso ngeke abantu baphenduke. Awufunde ngomphopho. Funa ngemike. Wafa kanjalo ke uSawuli ngesiphambeko sakhe aphambuka ngaso kuJehova ngenxa yezwi likaJehova angaligcinanga nangokuba kade eyile ukubhula konedlozi ukuba abuze kuye. Awuphinde futhi ithini le ndaba? Wafa kanjalo ke uSawuli ngesiphambeko sakhe aphambuka ngaso kuJehova ngenxa yezwi likaJehova angaligcinanga nangokuba kade eyile ukubhula konedlozi ukuba abuze kuye. Jehovah Jireh, Jehovah Kadesh, Jehovah Shammah. uSawula sasingamafiki isikhathi sakhe sokupheshona wahamba waya kwabenamadlozi wayobhula bayafa abantu ababhula esangomeni ngoba kuyisinengiso kuNkulunkulu. Bonke abantu kumele babuse indebe zabo kuNkulunkulu. uSawula wabulawa naloko. Wafa kanjani uSawula owayekade inceku kaNkulunkulu waphethisa izinto angamneleli uNkulunkulu wagijima waya ezangomeni wayobhula wathi makhosi makhosi izulu lathakahle. Wafa kanjani uSawula bonke abantu abagijima ezangomeni bazakufa. Jehovah Kadesh. Izulu lifune bungoma, izulu lifune madlozi, lifune uJesu waseNazaretha. Yemene zonke nezinto zobhubha. Umama uSawula insuku zabantu abagijimisa amadlozi ziyanciphiswa. Bazongcwatshwa baphume kulezi zinto abaphenduke bafune uNkulunkulu esenokutholwa. Hallelujah. Wafa kanjalo uSawula. Namanje abanye baguqile emathuneni sobathuna baguqe khona. Bafuna ukuthutha into zabo zilungiswe ngamadlozi. Iprofesi yanamhlanje ithi bazoshona masinyane. Isizathu akuna mabhadi uNkulunkulu akayifuneki emhlabeni yamphasula. uSawula wabulawa uNkulunkulu ngoba walishiya izwi likaNkulunkulu wagijimisa indaba zamadlozi wagijimisa indaba zemsebenzi wagijimisa indaba zamathuna wafa kanjalo uSawula ngenxa yokuthi wahamba wayobhula. Wafa wangcwatshwa ene futhi wafa kabuhlungu. Wafa ngenkemba wanganyula ikhanda lakhe wayenziwa ngayo i-celebration kwathiwa nansi inkosi yakwa-Israyeli ebikade ikhonza uNkulunkulu kanti beyisixobene noNkulunkulu. Ikhanda lakhe layogcinwa le kulaba benamadimoni uthi uNkulunkulu lalelani ngimtshele to do
wakhothama kulesizinto ngoba ebhethisiwe. Ngolindele iphi message kanje? Silandela lo uNkulunkulu akakushoyo. Silandela i-revelation before seshumayela. Asikhulumi. Sikhuluma lento esho uJehova njalo. Sikhuluma lento esho uJehova Nisi. Ukuthi abantu abaphenduke babuyele kuNkulunkulu. Basindiswe. Ngoba ngeke balibone izulu uma bengalandeli uNkulunkulu. Sikhuluma ngento enamandla, siphethe amandla kaNkulunkulu. Sikhuluma yonke ngishilo imoya ihamba layithutuza. Yonke imoya ihamba ngegama likaJesu. Ayahamba sifuna uNkulunkulu ayifuna ihambe. Ngegama likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu ophilayo nophalele amahlula yilutho. Sikhuluma ngeqiniso. Kulezi insuku ufika abashumayela abaneqiniso nabanesibindi sokukhuluma indaba kaNkulunkulu. Abanye bayabhatalisa bathatha bayabeka. Sikhuluma phambi kwenyanga bubhubhi mithi yabo ingasebenzi. Sikhuluma phambi kwenyanga ihambe iphoke kubo. Ngoba siphethe umoya unamandla, umoya kaNkulunkulu. Sikhuluma singasali lutho ukuthi abantu abaphenduke bazawufa uma bengaphenduka. Azofika isikhathi singabafiki abaphenduke babuyele kuJesu waseNazaretha. Uthi akekho ongeza kubaba ngaphandle kwami. Uye phela umxhumanisi phakathi kwabantu noNkulunkulu. Uma abantu besecabanti bagcina uNkulunkulu ngomkhulu babo, okhokho babo bayadlala. Labo bantu baseHades bayasha bayakhala. Banosawula le ngoba wafe ngamlalela uNkulunkulu. Ngayifusi enga kaNkulunkulu, ngayifusi isikhona sikaNkulunkulu. Buyela uNkulunkulu bonke umuntu akabuyela kuNkulunkulu. Akhozi uNkulunkulu ngeqiniso. Ubuzane nophilo phakathi. Ngaphandle kophilo phakathi usengxakini. Wafa kanjani uSawuli? Wabulawa yini uSawuli? Wabulawa ukukhonza amadlozi. Wabulawa yini uSawuli? Ukukhonza amadlozi washona. uNkulunkulu wathi kulotshwe ukuthi ushoneleni. Waye uNkulunkulu wadoba phansi ukuthi ushubulawe yini? Wayazi bazosuka bayobhula futhi. Ukuze bengabhuli wathi matshele ukuthi lofile akathakathiwe udele uNkulunkulu. Azange bayobhula ngalelo langa. Ngoba uJehova ijayela wabatshela indaba zabo. Ngoba bathanda ukubhula ukuthi umuntu ubulawa ubani. uSawuli ubulawa isenzo sakhe. Akazange alalele uNkulunkulu. Wahamba wayesangomeni wayobhula. Kanti ezulwini akuvunyiwe. Yaza ke ngitshela iqiniso mina. Ngizokutshela iqiniso. Idlozi akusiba bakini abangasekho. Amen. Abanye abakwazi lokho. Akusibo. Yeah. Nami nginabo abakithi omkhulu nokhokho abangasekho. Inkohlisa akusibo idlozi. Idlozi limoya. Eyalahla uNkulunkulu ixabene noNkulunkulu ezulwini. Yafika la ukuzimukeleke yayibiza ngabakini akusilo. Abakini abangasekho abasili idlozi amangodwa. Imimoya eyaxabana noNkulunkulu. uNkulunkulu abiza uMikhayeli wathi Mikhayeli bashaye kanye noSathane wabajujela emhlabeni. Mayifika la emhlabeni kuzimukeleke yaletha amaphupho esuku yafana nomkhulu wakho nogogo wakho. Idlozi nje akusiba abakini abangasekho. Ngikutshela iqiniso akekho ukutshela iqiniso. Akusina abakini abangasekho. Abakini bahlulelwe babekiwe endaweni balinde ijudgment yokugcina. Uma bengakholwanga
baseHides bayasha kusibo mhla ufa bazakutshela ukuthi bekasiphi nale inkomo athi uyihlaba boyihlabela ihala nesipho athi uyihlaba imbuzi uyihlabela ihala bolambile bekasithi nawe uyobona ayikho lento sakhohliswa. Ngizokutshela iqiniso ngikutshela izolo ngathi ngiyabuya kuseni. Ngizokutshela amaqiniso ukuze uphenduke yekela izinto engathi uyazazi. Yekela izinto engathi uyazazi. Yekela amathuna. Yekela lento ekuthiwa ngamadlozi akusina bakini abangasekho ubaqampela mama. Abekho la emhlabeni abakwazi ukuzokhuluma ngomuntu yimimoya kaSathane ngoba inemzimba kamoya musu uqambela abakini abangasekho uyabaqambela. Uzofuna sindiswanga baza kuthola nizodibana ngoba baseHides bayasha vidayifika bazokuthi huwa ngempama usiqambela mama yonke leminyaka kugula ingane ogogo omkhulu abanye bashayisa ngemoto ogogo nomkhulu wayibona bake ngama bad news bazokuthola luyazi usuku lokushona bazokuthola bazokuthi huwa ngempama. Oyi gogo ungayisho kanjani leyo nto ungayisho kanjani akutshela ukuthi mntanami bani wafunda ngencwadi okuthiwa iBhayibheli ozothola amaqiniso. Aphela manga ngoba nakusesafa sesingasakwazi ukukhuluma ufuna ukuzokhuluma ngegama lethu ambamanga nabantu abantshelayo zonke lezi zinto ezingekho. Wafa kanjalo uSawula asula uNkulunkulu yikho into asula uNkulunkulu njengelobhulu emadlosini ngoba lemimoya ezenza abakithi abangasekho yaxabana noNkulunkulu enegcineni yizofaka qala esogweni bese kulandela bonke abantu. Angangitshela iqiniso ngizotshela iqiniso mina ngokwazi kaNkulunkulu akekho umuntu okhonza amadlozi ezulwini bonke bayawalasha bonke bayaHides akekho noyedwa yongena ngisho uSawula wayekade inkosi esebenza noNkulunkulu akazange akwazi ukuyezulwini ngoba uNkulunkulu uthi yazini bantu emhlabeni uSawula ubulawe ukuya emadlozini wafa kabuhlungu wabulawa ngenkemba kwaze wanqunywa ikhanda lakhe lahamba nezitha zakhe. Mawufuna ukuphila kahle ezweni phuma kulesi sinto. Uma uyithanda yenza sure ukuthi ama policies are right. Ngoba you gonna follow soon. Kodwa mawufuna ukubona izinto ezinhle kulelizwe nasezweni elizayo phuma kulesi sinto khonza uNkulunkulu phuma ngithunywa uNkulunkulu ngisakhuza phuma wamuntu waseduduza phuma. Bayasaba ukutshela uthole ongeke kusabe uthole ongeke kusabe ishumayela le ndaba kukhona amakhosi ngiyishumayela amakhosi athanda amadlozi ayathula ngoba I'm not alone. Hamba noJehova Jireh hamba noNkulunkulu namandla hambe ngedwa agotsha izulu uyayizwa nephawu ekhulumayo iyashayika wena hambe ngedwa hamba nezulu. Anything ingayisho iyenzeka. Don't provoke my God, he's so powerful. Anything ngoba ngihamba nengahlangahla ngihamba nezulu iyanikeza isibindi uthi khuluma nendaba ngesibindi ngoba ngeke uphenduke mongatshela ngesibindi. Siyagotshwa gotshelele indaba ikhrenywa uyagotshwa wemphathiswa manje ukuze ikhulume umuntu ayizwe. Uma uyithatha le ndaba engiyishoyo uyimukela ubusisini. Uma ungayithatha uqalele isimo. Ifuna abantu abazoyimukela abantu baseduduza. uNkulunkulu umthandile namhlanje. Nijwayelele imingcwabo. Okulokukhulunywa izinto engathi shu.
abantu bahambe bafika befile babuyele befile ngoba umuntu mangena uNkulunkulu ufile bafika emngcwabeni bezongcwaba befile babuyele emuva befile ngoba likhizwi leqiniso batshelwe lona namhlanje nenhlanhla usithola izwi leqiniso ukuze abantu baphile wafa kanjalo uSawuli ngendaba yamadlozi phumani kubo bantu bami phumani kulesizinto phumani khonzani uNkulunkulu yena yedwa nisindiswe uJesu indodana yakhe ngoba akekho ongeza kuNkulunkulu ngaphandle kaJesu akekho. Time to pray. Siyakhuleka ke njengamanje. Hallelujah. Zokebisa amakhanda ngiyakhuleka ngikhuluma nengadlanga ke manje. Khuluma noNkulunkulu onamandla. Asikebise nje amakhanda. Ungasangibuki nokungibuka. Kodwa ke bawuthanda ukuthi akuvuma ukuthi ungangibuki ngibuke. Kodwa sikebisa amakhanda ngisazokhuleka phambi kaNkulunkulu. Izolo angizange ngivule ithuba lokuthi abantu bayimukelele uNkulunkulu amagama abo alotshwe encwadini yokuphila. Ngizele lokho namhlanje. Ukuzokhuleka kuNkulunkulu ngireport abantu amagama abo alotshwayo encwadini yokuphila ngenxa yokumukela inkosi uJesu waseNazaretha. Sisagebisa amakhanda kanjalo sicimezile sithandaza. Asime nje kanjalo ngicethi ngasabibiki movement ngabe kusababikho hamba. Noma ngabe kuthi ye toilet yima. Briga kancane. Sikhuluma nomdala weinsuku lesi sikhathi. Ngifuna ke labo bantu labo baphanisizana phampisana kukhona bayengikwazi ukufika kuwe ngizokuthandazela ngifuna ukukhuleka ngila. Phampisana kukhona inkosi uJesu ubhalise nami igama encwadini yokuphila kuze ngene ezulwini. Phampisana. Nakho. Phampisana nje nibe kanje ngifuna labo bayibhalise nimise nje kanjalo nakho. Bayathanda abantu eduduzele baphinde bayingishima dlozini ngeke baphinde ziyathethelela izono zabo bonke laba baphampisana. Ngifuna ukukhuleka kanye nabo. Abanye bakhona futhi abaphampisana ngithanda futhi mayiphonise ubaba siphamise babangabe namandla siphamise mise nje kanjalo. Nakho nezinsizwa ziyathanda uNkulunkulu nabo baba neintombi ziyathanda babhalisa abantu ngifuna ukuthi uJesu ababhala izobabhala uyababona nami ngufakazi egameni likaJesu. Baba siyabonga egameni likaJesu lezi yazandla abanikazi bazo babhale encwadini yokuphila ngoba uNkulunkulu namandla onke kufanele ukukhosi uNkulunkulu obahlangulayo endaweni zokufa bakhiphe emlahlweni abasayi kwalasha abasaya hides babendlula kulomhlaba beza kuwe bese zulwini nakho beze paradise bazohlala nawe kuzobe paradise babesise ngoba uNkulunkulu onamandla amandla akho abafinise phezu kwabo baweswe ngena kubo ngoba bangabakho kusomesa isikhathi mkhuzi usathane namadimoni abanasabelo sokusondela kwezimpilo eziza kuwe uNkulunkulu oyigadlangadla ongahlulekiyo sithi bayethe uzulu akekho fana nawe mana njalo uNkulunkulu omuhle kwesabekayo nonothando at the same time sithi bayethe uzulu akekho njengawe in Jesus name. We thank you God. Ngazehlisa izandla sibonga kakhulu uNkulunkulu kubo bonke laba abasindisiwe. Very simple. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa kuba yilona lo yokholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Khuluma ngaleyo ndaba izolo nganithembisa ukuthi ngizoqedelela namhlanje. Ngishilo ngathi ngiyabuya ekseni sengibuyileka ngithi kusesekuseni sengibuyileke ukuthi ke sizoqhubeka nale ndaba simkhonze uNkulunkulu. Amen. Ngidlulise ke izwi kaNkulunkulu. Into ebaluleke kakhulu la emhlabeni esikuwo lo mhlaba esikuwo lo